Alikho lishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. I-Action SA ithi akaboshwe owamaphoyisa. I-IFP imashele abokufika abangenazo izimvume. Kanti ke usizi abezikhukhula bephelelwe yindaba. Izindaba ze1KZN TV uzifundela uSiyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Iqembu le-Action SA esifundazweni KwaZulu-Natal lithi akaboshwe ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu nabanye athinteka nabo kwezinsolo zenkohlakalo kanye nokuba ke nobudlelwane nabasolwa emacaleni obugebengu. Kohlu lwezimfuno leli qembu lithi lifuna sisuke ngokusheshsha esikhundleni uMchunu kanye nasolwa nabo. We demand the following urgent interventions. We demand the immediate suspension, of all SAPS officials named or implicated in criminal activity or the deliberate obstruction of justice pending full and independent investigations. We call for the urgent investigation into criminal infiltration within SAPS, including the conduct of the police, Minister of Police, senior generals and crime intelligence leadership. We demand the immediate implementation of protection mechanisms for whistleblowers, protection for General Mkhwanazi. Ongosihlalo leli qembu lesifundazwe uthi akuvikele izwe kanye noMkhwanazi. Kuningi sibona kwenzeka ezweni lethu. So ke namhlanje sizothi asilana nje kuphela ukuvela uMkhwanazi kodwa silapha sifuna ukuvikela izwe lethu angithi. So kubalekile ukuthi abantu afana noMkhwanazi bavikeleke ikakhulukazi ngoba ukhulume iqiniso phambi komphakathi abangafuna abantu silazi yikho namhlanje bemcindezela kuthiwa bengamela akhulume nathi emphakathini through abe indaba ngento eyenzakalayo. Umbuzo uthi kumele thuleleni uma konakala ezweni. Nomongameli uhambile wayale ko BRICS okumangazayo ukuthi wathi makumele akhathele kumele ahamba ephesheya iDA mayithi izophuma kwiGNU wakhathela itrip yakhe. Izwe liyasha kabuyanga kodwa lishizwe. So ke siyafisa ukuthi umongameli athi inyathelo eyinqala manje kulabathi kakhulukazi uminister ngoba waqamba mawe iportfolio committee. Umncwango uthi ababoshwa abantu abathinteka kwizenzo zebugebengu. Asifuni kube khona iCommission ngoba iCommission imosha imali. Igebengu ayiboshwe nje igebengu. Abahambe ochaza einkanto nje wonke umuntu akumele kube khona iCommissioner emosha isikhathi. So ke namhlanje sizothi uMkhwanazi akwenzile bekumele akwenze. So kuqhubeka kanjalo nje-Action SA sikumele iqiniso ngoba simele iqiniso thina noma sikhulunywa noma ubani ikhosi la namhlanje. Loluhlu lwamukele esinye sesikhulu emaphoyiseni kodwa luzwa kukhomishona wamaphoyisa kuzwelonke uFani Masimula. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Uhlalo we-IFP emajuba umntwana uthenga amehlo uthi inkinga enkulu ngabokufika kuleli ukusabalala kwezidakamizwa nokuthatha imisebenzi. Uzwana ubeke kanje ngesikhathi amalungu e-IFP emajuba ebambe imashe nokuthula elibhekise emahhovisi omnyango wezabasebenzi, umnyango wezasekhaya kanye ke nasesiteshini samaphoyisa eNewcastle lapho bezwakalise khona izikhalazo ngabokufika abangenazo izincwadi ezibagunyaza ukuba kuleli. Usihlalo weqembu le-IFP kwisifunda Majuba umntwana uthenga amehlo Zulu uthi abakufika abadingakalayo yilabo abanezincwadi ezisemthethweni. Emash esinayo iqondene nabantu bokufika. Upremier wethu umhlonishwa ubaba uNtuli oWundwenankulu wethu noUsihlalo weProvince waZulu-Natal. Naye uye ubhesi phezukwayo lento futhi usitshenile njengama district nawo local chabo abantu bokufika abafunekalayo abana ama documents abangena ake babuyele emakhaya sibaningi okwanele kwasathina abantu ke ngakho ke labo kufika inkinga enkulu ebhekene nayo yama drugs. Kanti unobhala wentsha kuzwelonke uThembelihle Mthembu uthi kuba khona kwalaba kayilimaza kakhulu intsha yakuleli. Ukuba khona abantu abangekho emthethweni lapha eSouth Africa kulimaza kakhulu intsheni. Ngokuqala nje kulimaza engcenyeni yamathuba emisebenzi ngoba uthola koma restaurant la ongabe kusebenza khona intsha yakithi kusebenza bona
uthole lapha izithuthuthi lezo take a load engabe kusebenza intsha yakithi kusebenza bona kulimaza izitoro zonke nje i-retailer industry abagcwele khona. Okwesibili banezitoro uma bedayisela izitoro badayisa ukudla ongekho up to standard, ukudla okuexpayile, ukudla okugcina kulimaza noma kubulala izingane zethu. Okwesithathu sikhona futhi izitoro ababhenki bathatha imali le umphathi wakithi othenga ngayo izitoro zabo beyifake emabhakedeni beyibeke izitoro zabo ingayi emabhenki bengabi nama-account ngoba ngabe uSARS uyabathexa becontribute emnothweni wase-South Africa njengawonke. Uphinde wabalula ukuba amafema akhela isifunda Majuba fanele aqashe intsha yakule ndawo. Iqiniso lithi iphaza shops eSouth Africa zibhizinisi lika 80 billion wamarandi. So namhlanje ke sizomasha against ama illegal immigrants akhona lapha eNewcastle noma eMajuba yonkana. Ikakhulukazi njengoba sinamafemu akhona aqhasha abantu aba more than 10,000. Sifuna lawo mafemu aqhasha intsha yakithi kube yiyo exosha lamathuba omsebenzi. Sifuna laba abalangekho la eSouth Africa noma la eNewcastle noma la eMajuba ngokungemthetho behambe bebuyele emuva bengene ngendlela esemthethweni uma bengena. Khona manjalo behambele le mashi uthi kabaphikisani nokuhlala kwabo kodwa kufanele bebe nezincwadi ezisemthethweni. Athe sinxusa kakhulu ukuthi abeze ngendlela illegal because mawuthi uyathatha ukubheka South Africa kumele uhulumeni uyake yabe ibudget and mabefika ngendlela engekho semthethweni ababaloku ibudget ukuthi abantu bakithi bathi befike ezibhedlela ukuthi izibhedlela zigcwele imbheda abasenayo ekubeni kuyibona abahlala endini intuthuko kumele ibenefitise bona. So kusilimaza kakhulu ngoba ubafica behijack ngisho amabhilidi run ama illegal shippings kuningi abakwenza kuba ubugebengu futhi abekho traceable because ukufika kwabo aregister ngisho emaphepheni la eSouth Africa. Kubika uThobe Kadladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseNewcastle eMajuba. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu uthi usadinga imali elinganiselwa 128 million wamarandi ukuze uzoqhubeka nokukhokhela izindawo eziseThekwini ezigcine izisulu zezikhukhula okuyimndeni ebalelwa kwenkulungwane. Lo mnyango ubeke kanje kulandela ke isidumo sokukhishwa ngendluzula kwezinye zezisulu ebezigcinwe eBayside Hotel ngenxa ke yokungakhokhi komnyango. Itshela imngoti emnyangweni wezokuhlaliswa kwabantu kuzwelonke nasesifundazweni kwaZulu-Natal njengoba sekuvele ukuthi ke badinga izigidi zemali ukuqhubeka nokugcina izisulu zezikhukhula emafletini ezigcine kuwo eThekwini. Njengamanje uhulumeni umnyango ikakhulukazi udinga 128 million ukuze kwazi ukuthi kuqhutshwe ukuhlaliswe abantu abangango 1200 imindeni engango 1200 ehlezi emahotela kanti lapha eBayside bangu 150 aba evictiwe abakhishiwe iowner yehotela. Ungqongqoshe ke uMthombeni uphinde unxusa kakhulu wona umphakathi lo okhishiwe eBayside Hotel ukuthi uvume ukuthi uthuthelwe eChesterville Community Hall lapho ozohlala khona okwesikhashana. Lezi zisulu ngesusweke elokishini iLamontville ngenyanga kaNhlolanja ngemuva kokuhlaselwa izikhukhula nokuholeleke ekutheni kube khona nabashonayo kuphoqeke ukuba zichithe usuku kanye nobusuku bayizolo emnyango ngemuva kokukhishwa abebhilidi abafakwa kulo abakhaleke ngokungakhokhelwa. Laba bathi ke lesimo sivusa usizi ngasebedlule kukho. Sithe sihleli la ngaphakathi kanti asisakhokhelwa. Kumanje sikhutshelwe ngaphandle la. Kanti nazo lezikhukhulayo ukuthi beziqala ukungena. Zasiqala ngo2011. Siloko kusithendiswa into ezingekho sithendiswa into ezingekho. Kunamhlanje sishiswa lilanga eminyango izingane zilambile, izingane ziyagula, abanye omama baginqeke phansi ngushukela. Akumnandi asazi bakwenzekani ngempilo zethu. Sibuhlungu ngendlela eyisimanga ngoba sibadala kangaka sibekwe eminyango. Ayikho thina into esinayo yonke into umuntu mayithengile uyamoshakalelwa. Sisuswa etendeni sihlala unyaka nezinyanga kathiwa sisiwa eLamontville ilapha esitophephela khona kodwa nalapha siphephelanga. Kwaphinde kwakhona abashonayo abanye bethu omunye kumanje akatholakali. Manje asazi ngempela kufanele senze njani kumanje sihleli phandle. Asathi fanele senze njani mangathiwa manje siyalala ukuthi uzolala emgaqweni ngoba sinayo indawo yokulala asinayo indawo yokukhosela. Akukho lapha esizolala khona ngoba izindlu zethu zasha umasipala phansi.
mangathiwa siphume asihambe manje akukho lapha singafike khona sikhosele khona sisiphelelwe nje bahleli kanje phandle. Iziko lezindaba libonile incwadi yabebhilidi eyayibhekiswe kwabomnyango ibazisa ke ngokukhishwa kwalezi isulu ngasekuqaleni kukaNtulikazi. Kwenye iveza ke ukuthi umnyango uqinisekisile ukuthi ke kangeke usaqhubeka nokukhokhela ukuhlala ke kwalaba lapha. Sonke lesikhathi bekhokhwa yabo ukhokhwa ngabe khona inkinga kusukela manje sekuthiwa hayi khona inkinga sesi over ngesibalo yabo. So manje asazi ukuthi na sibe over kanjani ngesibalo ngoba bebengaboni kanjani kwasekuqaleni ukuthi na abantu ba over yabo basheshe beze kuthina mhlawumbe lonto isheshe ilungiswe kuse early yabo. So manje nathi siconfusekile ngoba nabo labantu ababesilethe la abasasinaki yabo thulekile nje yabo. Izindabeni ze-1 KZN TV kubika uNtom khona Mvubu ngesethekwini. Usolwazi umthetho ophinde abe ngummeli uNqolokazi Nomvalo uthi ukuvuma icala kukamsolwa wesine ecaleni lokubulawa kaSindiso Magaqa kwehlise umthwalo emahlombe ombuso kwabuyisa ke ingcindezi kumameli babasolwa abathathu abaliphikayo icala. uNomvalo uthi abameli babasolwa abathathu sebehlalelwe ke umqansa wokuphikisa isitatimende sikaSibusiso Ncengwa ogwetshwe odilikajele ababili inkantolo enkulu yaseMgungundlovu ngomsombuluko. Usolwazi wezomthetho nongummeli uNqolokazi Nomvalo odabuka emzimkhulu kepha osezinze eGoli uthi abaphenyi becala lokubulawa kwaSindiso Magaqa kanjalo nabashoshisi sebezosebenza kalula manje njengoba umsolwa wesine kuleli cala uSibusiso Ncengwa eselivumile icala waze wagwetshwa. Sekufanele kube i-defense manje esekufanele ukuthi itshope imbobo ebufakazini osebethuliwe lobe besebhekene nabasolwa okubufakazi obusitatimende sikaNcengwa. Akusezukuba ke into elula ke leyo ohlangothini le-defense laba baphikisayo ngenxa yokuthi sekulula mawuNcengwa ezokwazi nokuthi manje afakwe ngisho ebhokisini lofakazi sekulula ukuthi abakhumbuza athi ngiyakhumbula ngelanga lokuthi imali yafakwa kwi-account ukuthi kube lula ukuthi kusuke kuyobhekwa kuleyo account ukuthi ngempela zikhona yini imali ezangena noma ezathunyelwa lapha. uNomvalo uthi isigwebo sikaDilikajele saguqula uhulumeni wentando yeningi. Kwakhandeka isimo sokuthi i-life imprisonment lokho esithi ukudilikelwa yijele ngokwesintu kungabi isimo esingaphezulu kwa-25 years. Ngiyacabanga ke ukuthi lokho futhi kwakhela kakhulu nasekuthaneni abaholi abafana bezombusazwe bafana nabo Mandela bahlala 27 years ejele okwafana nokuthi impilo yakhe yonke leyo. Isigwebo sikaNcengwa sidide abaningi kepha uNomvalo uyasichaza. Lesi sigwebo sakhe umusu usibala yonke leminyaka ikhanda iminyaka ngempela eshiyagalombili 85 lo. Ebese ke kodwa ke ngokusebenza kwe-minimum sentences regime esetshenziswa ukusho ukuthi uhlelo olusetshenziswa yinkantolo zokuthi kube khona ukugwetshwa komuntu. Ubese kuthiwa leminyaka le izohambisana okusho ukuthi isigwebo sakhe asukulinda ukuthi aqala aqede 25 years oqala kuzo wesibili kulekane kanjalo kuze kuyofika ku85. Inkantolo igunyaze lapha ya ukuthi isigwebo sakhe sonke lesi sika 85 years sizohambisana. Nomvalo uthi angeke kube lula kuNcengwa ukuba afake isicelo sokudedela ngoshwele. Chabobo nakuba inkantolo ithi lesigwebo lesi noma su85 years kodwa si concurrent okusho ukuthi siyahambisana. Kodwa isigwebo sakhe phela yena sigwethiwe u85 years okusho ukuthi ukucela kwakhe ushwele kufanele kwenzeke ku-half wesigwebo sakhe esiphelele. U-half ke ka85 siyimbala ngale kwabo 42. Okusho ukuthi ke njengoba yena kuthiwe effective sentence okusho ukuthi eyona minyaka azoyihlala u25 kusho ukuthi uzobe engakafiki ku-half ka85. Ezindabeni za-1 KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Kuleli qophela ke sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Ake sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje.
I-Action SA ithi akaboshwe owamaphoyisa. I-IFP imashele abokufika abangenazo izimvume. Kanti-ke usizi abezikhukhula bephelelwe yindaba. Usathuthumela umndeni owesilisa wasenkatha kuWard 9 eMtubatuba okutholakale kulahlwe ehlathini isidumbu sakhe sigawuliwe sashumpulwa nekhanda maqede safakwa esikhwameni kubikwa ukuthi lesigameko senzeke endaweni yaseNdlovu Village kuWard 5 nokuyilapho umufi ebeqashe khona ezama amathuba omsebenzi. Umunyu nosizi emndenini wakwaNdabana enkatha kuWard 9 eMtubatuba emva kokubulawa kwendodana yakhona ngesihluku njengoba kuvela ukuthi igenciwe yabe sifakwa esikhwameni yalahlwa ehlathini eliseduze neNdlovu Village nokuyilapho lendodana beyihlala khona ukuyozama amathuba omsebenzi. Elinye lamalungu omndeni lithi basashaqekile ngalesigameko kanjalo nangesimo abamfice ekuso umufi. Utholakale enqunyiwe kodwa manje mabethola iskipa laba behlala nabo iskipa esakhe lo mfana wala ekhaya bathi wasenensuku ezi4 lo muntu elahlekile. Sahamba ke Saturday sathi siyomhlonza safika lapha epolice station kwathi hayi abasebenzi ngama weekend asibuyele Monday. Masifika ke Monday ke basithatha basiyisa khona le elokhuzana emoshari. Hayi masifika uye ngempela. Ayilimela ingane manje angikwazi le yanto labantu babe nesihluku esibi. Angasazi yini ukuthi babe mgawula ngani ngoba into la emhlathini la ayisizenze noma ucelemba bamnquma ke intambo nje bayisika nje intambo ujuqu bamfaka esikhwameni esikhulu esidlula nje no problem bamfaka iplastikini elimnyama or babe enzela igazi ukuthi mhlambe lingaconseli kubona umuntu owayephuma naye ethi oyizamela amatoha njengeingane ezinye kanti ke usiyovelwa zigigabe njengalezi ngoba njengoba kade esho ubaba umeya lento isijwayeleke kakhulu abantu bafaka ebhlungu la eMtubatuba le ndawo nje sikhulumeka kabi angazi impela ukuthi kwehle esihlava sini ngoba futhi lo mntwana umuntu Nkosi yami ngisho abantu bonke kule ndawo basakhala ukuthi awu ubiza umuntu obengakwazi ukukhuluma aphikisane nomuntu omdala ngisho ntanga yaba akekho nje ukuthi wakwalwa naye. Indawo yaseMtubatuba ibonakala ilokhu ibhekene nesihlava njoba usuku nosuku kunesigameko zokubulawa kwabantu ngesihluku kule ndawo. Imeya lomasipala umxolisi Mthethwa uhambele lo mndeni ukuyobhonga emswaneni kanti uveza ukuthi bakhathazekile abasazi konakele kuphi kodwa basebenzisana nengalo yomthetho ukuze kubanjwe abenzi bobubi. Isimo esinyantisa igazi mawuzwa kuthiwa umntwana ubulewe waqede wafakwa kuplastiki naseyikhwameni ubona ukuthi ubenqunywa nje esusu ikhanda wahaqede wayolahlwa ehlathini. Asisazi ukuthi sesizokwenza kanjani siyahlala namaphoyisa sixoxe nabo sihlale nemphakathi sixoxe nabo kodwa njengamanje uyabona ukuthi usuku nosuku enkosi uMtubatuba sivuka ngegameko usuku nosuku enkosi uMtubatuba sivuka ngegameko ezingachazeki ukuthi ngempela singathini. Siyasebenzisana ke namaphoyisa ukuthi ngokusheshsha abantu ababenzi bokubi kufanele bebanjiwe. Lo masipala uphinde waveza ukuthi uzolekelela lo mndeni ukuthwala izindleko zomngcwabo njengoba engekho osebenzayo kuleli ikhaya. Kodwa ke sithe siwumkhandlu sizobalekelela phakathi kwekhaya njengoba nathi nje sibuka phakathi kwekhaya bayasha akekho umuntu osebenzayo umntwana naye ubengasebenzi ubaba nangu uyasilandisa sizolekelela ukuthi ngelanga lokuthi inkonzo yakhe azobekwa ngayo ibekwe ngesizotha abekwe ngendlela naye umntwana emfanele ukuthi akabekwe ngazo. Umphakathi wakhele umasipala uMtubatuba uhlalele uvalweni njoba usuku nosuku kubikwa izigameko zokubulawa kwabantu ngesihluku. Izindaba zenziwa KZN TV kubika uThabani Maphumulo eMtubatuba. Kuvuke amanxeba abengakaphuli emndenini wesifazane owabulawa ngesando yisoka lakhe endaweni yaseCapane eMthwalume ngesikhathi umsolwa evele enkantolo yemantshi yaseMzumbe ezofaka isicelo sebheyili. Umndeni kamufi uNontando Shozi uthi ufuna inkantolo yenza ubulungiswa umsolwa ajeziswe ngesenzo sakhe. Kuthunuke amanxeba bengakapholi kumndeni wakwaShozi kuvela uAyanda Lushaba kwelokubulala enkantolo yemantshi yaseMzumbe.
Lo mndeni uthi ufisa uLushaba athole uDilika jele ngoba wabashiya nenxeba elingasoze laphola. So thina njengomndeni kubhlungu ngomntwana besemncane bese sabheka ikusasa kuyena. So into isifiso sethu ukuthi umbulale akangaphuma ejele. Agwethe uDilika jele angaphuma ejele ngoba mephuma nathi ingane lezi ezikhulayo zizombulala lezogcina isichungechunge ngoba izogcina sengena ingane ezincane ezogcina sezibulala lo mfana ngoba into mawukuthi amaphoyisa awenza umsebenzi wawo kusobala ukuthi shuthi nezingane lezi ezikhulayo sizibhebheka ikusasa lazo zizombulala lo mfana kuphinde futhi kube ubuchungu siphinde sibuyele futhi khona la enkantolo. Sicela ukuthi bawenze umsebenzi wawo amaphoyisa namajaji bonke. Ehlengezela izinyembezi ucele uthi sikhulu isikhala esashiwa umufi enhlizweni zabo. Buhlungu kunesikhala especially mina ngihlala ngisegoli ngihleza ngimemeza yena because yena umuntu besimemeza kubhlungu kunegap ngoba uyacabanga umuntu engagulanga kubhlungu ngoba umuntu uma uza sekuthiwa ushaye ubulewe na umndeni nakho lokuthi ukube ngezwa ukube khonto engakenza asake sithole nokuthi simbambe simguqule sibone ukuthi kwenzakalani. Ungcono kube wagula samguqula ashona but mekuthiwa sesishone nathi kubhlungu njengomndeni. Kunegap bebe u3 kubo uphathi nendawo obviously kuhleze kubona ukuthi lo mdala khona ongaphakathi nendawo osedle ongekho kubhlungu siyamemeza futhi umemeza uthothi umemeza omunye umemeza yena because it's something nathi yashokha nathi ngumndeni. Kanti ikhansela la kule wadi lithi ngendlela ukufa kwabantu ngezikhali esekuhlasele ngayo kule ndawo akasazi noma sekudingeka umkhuleko. Ukubulawa kwabantu noma ngeke ngithi abesimame kodwa ukufa kwabantu ngesikhali kubukeka kukumbi kakhulu ewadini yami. Kafishane nje kade kukhona kuyona iwadi yami obefile ebulawa esandleni samaphoyisa ekhumbini ebeke Stenga wakamlamula. Namhlanje futhi khona omunye ofile ngobugebengu efa ngaso futhi isikhali kaMlamula. So ke kuyizinto nje ezibukeka ziba khona abesifazane abesilisa kodwa kuyinto nje impela enganambithiseki engemnandi esingazi noma seyifuna umkhuleko yini. Umngoma ubese lihlaba elilawula ethi akubambiswanwe ekulweni nobugebengu. Ngingabanxusa ngibacela ukuthi asibambisaneni entweni zobugebengu sibe munye sibukhuza ubugebengu nengane futhi sizama ukuthi sifundise ngoba kakhulukazi kuloko kufa kwabantu besifazane kukegengeni entsha. Lo msolwa uzobuyela kule nkantolo ngomhla ka29 July. Dando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisemzumbe. Kudlongilwe intombazanyana eneminyaka eyishagalolunye embiya kwesakamthethwa okuyisigameko esenzeke ngesikhathi abazali bakamgilwa bemshiye komunye umuzwa kamakhelwane. Unina umntwana uthe uzibonele ngokwakhe ubufakazi bokuthi indodakazi yakhe idlwenguliwe ngesikhathi ke eseyoyilanda kulomuzi. Uveze nokuthi umgilwa uzivumela ukuthi udlwengulwe owesilisa wakulomuzi oneminyaka engamashumi ubudala. Umntwana wentombazanyana odlwenguliwe kulesi sigameko uneminyaka eyisishiyagalombili ubudala. Umama wakhe uveze ukuthi umenzi wobubi wakwazama ngaphambilini ukumdlwengula wehluleka. Athi auntie nanti icala ningenile uyenzeni ingane? Azososha mina ingane angiyenza ngalutho ingane mina ngiqablile. Hawu kanjani na? Hayi mina ingane ngiqablile angaze ngize ngiyenze lutho ingane futhi mina ingane ngimthintile nje kuphela angaze ngize ngiyenze lutho. Kanti before ubeke wakwenza shuthi babevalelekile yandlu beyothatha igubhu. Uma beyothatha igubhu lapha ya beyikhipha bekuze imoto yamanzi shuthi ingane yena wayevalele shuthi ubaba amtshela ukuthi la ekhaya njengomuntu odisciplinayo ungaphinde unyathelela ecekeni. Isizathu salokho angifuni ugange ngingane mina ngizele ingane zamantombazane kwaba ukuthi aphinde ngene la ekhaya shuthi ingane sesishiye kulowa muzi kwaba ukuthi yena uthola ichance yokuthi ayuze ingane ayenzise lento shuthi lenhloso wayefuna ukuyenza before. Uveze ukuthi umvulele icala estation samaphoyisa kwaMbonambi uyafisa nokuthi umthetho udlala indima yawo aboshwe abhadleke ejele ngesenzo sakhe. So into engiphatha kabi ukuthi sizele ingane zamantombazane futhi akusemina ngedwa engizele uzoyekwa aqhubeke enze lento le ekanje. Gcine kusekonala into eziningi mase kusola ukuthi ilo umuntu wabadedengu ekwenze kokuqala wangaqhubeka evula icala.
waba yena ukuthi uyabukelela kuphela. Manje nje ngifisa ukuthi ke umthetho uthatha indawo yawo udlala indima yawo entweni kanje ngoba lento le ebucayi futhi nakhona sengayekwa njengamanje ngoba entanta nje sengayivimba ingane ikole izovula ivimba ingane ihamba ngenyawo ibheke esikoleni ayivimba ingane ngoba phela kuseduzane ayivimba ingane aqhubeze kuthatha ingane isifile kanti uyena kusawuyena umsolo. Umndeni walomntwana uthi ukhathazekile ngempilo yakhe ngemuva kwalesi sigameko. Umntwana ulimele futhi umntwana uzothola izifo kanti usemncane. Ngoba sibekile ithemba ukuthi umntwana njengoba emncane nje ukufanele akhule ngelinye ilanga abe udokotela ngelinye ilanga akwazi ukuthi ebe yinesi. Mase swazi ukukhathazeka ngoba le ndaba ifike kabi sivele silimele sinomntwana oshonileko ebesimthembile besithembele kuyena. Manje nje ngihlukumezekile ngempela abangicishe ngaba nestress ngempela. Ngisuke nje ngiphathwa ikhanda engathi lisenhlafunweni ngalolu daba lalomntwana omncane kangaka. Amaphoyisa asiqinisekisile lesi sigameko kanti futhi ayaphenya. Umsolwa kubika ukuthi ke usagcoleka amathafa. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uNkosi Mthembu eMbiya kwesakamthethwa. Ake siphinde futhi sihlabena nalo elinye ikhefu sihlangabeze nengozi ezomnotho kanjalo nesimo sezulu masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele mekuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. I-Action SA ithi akaboshwe owamaphoyisa. I-IFP imashele abokufika abangenazo izimvume. Kanti ke usizi abezikhukhula bephelelwe yindabu. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u17.75 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u24.16 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u20.83 uma liqhathaniswa neeuro laseYurophu. Igolide ke lona lingu$3,324.32 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u$70.19 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Iqembu Orlando Pirates liqede ukuqagula kubalandeli ngekusasa lika Monopoly Seleng obesehlale isikhathi eside engabonakali kuleli qembu. iPirates idalule ukuthi uSaleng uzobolekiswa kwi-Orbit College engomakoti bebethwe Premiership kule season ka2025-2026. Kuzokumleka ukuthi uSaleng uqede isizini edlule engasajimi neqembu kwavele nezindaba ebezikhomba ukuthi ubecele ukukhushulelwa umholo. uSaleng uqame kuyo i-Orbit College ngaphambi kokuba ajoyine iMoroka Swallows. Ake sikubhekelena nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ngazikuqisa kanye nokho bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.